Sanda kusuka noleni kuyoshaya onyaweni Ngiziza ngufanda mntana mangikugone engalweni Ngikufuna emshadweni uthinde wangisabheka eceleni Zenamathela kwena njengenjalo edunjeni You're the clean definition of ubuhle bomuntu omnyama Ama-lips ashelela njengesifo esicotsha irama Ngibonge enkosini nasedozini Ngaleyo fika yakho ephinyeleka njengenkostini Ngibeke emafini Having to know ukuthi masithandana ngeke singaxabani But I'm glad kuze kube namhlanje thina sikahlukani Besigxeka besiqhatha bezama ukusixabanisa But ngiyafisa kube ngubakhwele ukuzosihlukanisa And angifithi siphoxa nesize siyongena eboxini Cause you always keep me hot njengamanzi eflaskin Angifune muntu ozongibangisa mci naso ngifunga i-casket Uyangihlanyisa I'm your Roma you my Juliet I don't care what people may say One plus How much is this? Because I'm going to fit on it. I've got some good. Ayifana kuyabheda banozama. Hayi ngwathi ngifana amadoda ilunch. Guys, sengisasile isinqumo. Uphume ngiyamlobola straight. Usho kanje sicelo. Besivele sikulindele nokuthi usuzomenza uMrs Pizza senu lo ubani university. Hayi sengimdala phela bafisa iminyaka ehambile. Sengamdinga umuntu ozonginakekela bafethu. Wena sicela imali yakho. Akapheli ngisho 3 years uthandana nale ntombazana usufuna ukuyilobo. Amen. Take time to know her. This is not an overnight plan. Hey bafethu vele ngiyamazi. Nina-ke noba uthi nilobola nini? Hayi phela thina sicela sile la emakhaya ethu. And imali siyisebenzela kanzima ukuthi singavele siyimoshe. Kungcono kodwa ngoba ngimoshe yami. Izwa kahle sicelo mfethu. Asisho uthi thina ungayiloboli. Baningasho njalo nithini bo? Mfethu, yazi ukuthi sithi musu ukujahisa. No guys. Cela ubuza nizoba yini abakhungu bami noma cha? Noma nifuna ukuthi ngifuna abanye? Hayi, phela umngani wethu mfethu. Angeke sizosimlahle. Hayi so yasko. Ngicela usheshe singaze sifike ibhasi sisukile. Ufuna ukuba late. Thule, imkhuba mina lekile umphumela. Ambize ngiyamfuna manje.
Bume. Uyakubiza ma. Thule, awuphumi. Sizafuna ukukhuluma noMpumi. Wenza ndawo ngqathi. Kodwa yini lengikilo Mpumi? Wenzeni uba njiwe. Amanye langa ndawo wenza lana. Yote umuntu owenza lana. Asangisa ukukhuluma nawe ngiyisi. Ungibukani udokotela beshela Demet awuzwa wena kunini ngikukhuza Mpume umthetho wakho ufundelana ufundela amadoda noma ufundela ubudokotela sizongcwaba Mpume uyezwa ngithi sizongcwaba ngoba wena awuzwa isala kutshela sibona ngomopho ntombi yami yangizwa wena uzophindela ekhaya ngebhokisi uma ngasentshela umakho manje ngathini kunini ngikukhuza yazi ngizomtshela mina wena uyizamba nelibolile wena uzobolisa ezinye izingane wena angisathembile ukuthi uma ingane yami ihamba nawe ungicole kabi wena Uxolisa ma. Uxolisa umnuka yini? Kunini uxolisa wena? Ngiyaqala ukukhuza namhlanje uzothola ingculazi izokubulala ntombi yami yangizwa. Uzofa. Suka lapha mama ngaze kufanele mama uyanginyanyisa wena. Hamba. Mama. Engani ukuthi uzongihambisa nje. Ngithe hamba. Mpumi, uthe kuliphi kuleli sonto noma leli sonto elizayo? Okay, leli lakusasa. Ngiyojabula kakhulu ke mntanami. Hayi ke ngisazobuye ngixoxa ke nobaba wakho ngalonto. Okay ke ngani yami, bye bye. Uthini Mpumi? Hey baba, ake uhlale phansi ke sithi ukuxoxa. Uthini uyaphila yini Mpumi kodwa? Hayi uyaphila kakhulu baba. Baba, uMpumi uthe uyeza kuleli sonto leli njengoba nje lisisonto. Uthi phela usethola umkhwenyana. Hawu. Nkosikazi. Kanti uMpumi uloka hamba isikhathi eside kangaka nje sezosibuyela namasoka. Kanti asasimthumela ukuyofunda noma ukuyothola amasoka. Yebo baba, sasimthumelela ukuthi ayofunda. Kodwa phela manje uma ngabe senalo isoka, kuyadingakala ukuthi sikwazi ukulibona. Uyazazi nje ingane zanamhlanje ukuthi zenze njani. Kodwa kaqede esikoleni Nkosikazi kuqala. Okunye sobe sikubone kamva. Baba, sengise ngavuma ukuthi akeze naye. Kodwa okubalulekile ukuthi bahlale bobabili sikwazi ukuthi sixoxe nabo sibabonise. Ebe wakabani nalo mfana? Hey baba, uyazi ingane zethu. Isibonga ngitshele sona ngizwe ngathi uDu Peterson. Hey mina ngiyazi indaba yengane zethu.
Kusho ukuthi akusiyini sivulele. Thina sami esikoleni umphume ayofunda. Sesibuyisela nabantu esingasabazi. Kodwa ke into esingayenza nkosikazi. Baba akukhathaliseki inhloboni, kodwa uma ngabe mthanda ngeqiniso ulungile. Mayizolobola nje. Amabhebesa githi swakala ngiyakubisa angifuna ukulisa kodwa ngifuna ukusisa. Get to the point, please be my Mona Lisa, my Aliyah, my Monica. Made a mistake, made for how to uzibika. Uskokolo, observe every each of your lifestyle surprisingly. Happy to be my type. Tell me what to truly like, would you appreciate it? Only you and me. Make you feel the love of ecstasy. Make your fantasy reality. And you feel like you wanna chill. I take you to my castle on the hill. I run the all the of Lauren Hill. Keep you softly. Tola Roma Ini. Girl, you got my love. Suna Semini. Gupi na gupi. Nasifi skati. Girlfriend. All that could be yours if you spend it high with me. It's a pretty don't be darling. Ooh, it's my girl. It's a pretty don't be darling. Ooh, it's a pretty don't be darling. Ooh, it's my girl. It's a pretty don't be darling. Ooh, it's my girl. Pass me the mic, I'm sure people want some more. Chesa, my babies wanna be your umbrella. You're taking you to the honeymoon. Taking care of your tears, the one will tear you up. I'll be your daddy, dedicated to you. I'll be your smile and the tables, making your tables for the bar. My nanny bar, Cinderella, Aguilera, Spitty Bitty, Toby Dolly, Suki, Damino, Putane. Yes, you are the reason why I am singing the song so long time ago. I told myself that as long as I live, I'll make sure that I let you know that I was made to love you. Maybe to love you to the end of the road. I'm therefore singing and saying that you are the love of my life. Make you my wife for life. And me, please, your man, matress, sugar cream. Mlingani senzongiphucela umfana. Awu, ngeke ngize ngikuphucele nawe mlingani. Ngenzela ngivakashele ngafa isizungu. Wamuhle uboy kwaziwa ngathi intombazane bakithi ngisho inwele zakhe hey zinhle zilulekile. Sungahamba kahle boy nangugogo sendilandile. Sindanje ugogo usongishiya nesizungu nangugogo matelo ugogo uzokulanda. God bless all those who gave me no doubt but a chance. I'm gonna top the charts without any chase. Yes. I wanna say thanks to those who always said yes. Chili's is our best choice. Thanks. I wanna say thanks to those who always said go, go, go. Chili's, keep it up. To those who never gave it up and said no. Chili's can't be kicked out. Go, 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 go. Chili's, go Chili's. I wanna say thanks to those who always said yes. Chili's is our best choice. Thanks. I wanna say thanks to those who always said go, go, go. Chili's, keep it up. To those who never gave it up and said no. Chili's can't be kicked out.
Siyajabula ukubona ndodana. Nami ngiyajabula ukubona. Hawu, ubusifene sami-ke? Yazi bebe esitolo beyothenga isinkwa, ngisho sebeyabuya manje. Before I clap for my kick and snare, I just wanna clap for my crash and heads. Before I clap for my family, I just wanna clap for friends like this. Before I clap for my company. Uswela nje style, angizizwa kanti inhliziyo yami incane. Kanti ngiyaqonda nyaka, kusola ngasikhulele. Serious? Sola sikulele? Angisoli ngiqinisile. Ngempela phela. Yeah, ngempela. Yazi, kuzomela ufike ekhaya lapho njengesinje. Uzobika isiso phethu. Otherwise, ngithanda Hawu ma, yebo ngane isinkwa sisithola inhlobo. Hawu, sengikhohle ukunitshela phela. Into engiyibone workshop, insambatheka. Khona umuntu nje obethi ulapha igciwane lengculazi, liphele nya egazini. Uhambe uyocheka uthola ukuthi usunegative kade upositive. Into engekho nje akekho umuntu olapha ingculazi. Uqinisile baba, abantu sebabayizigebengu, bayifuna ngayo yonke indlela imali. Akekho nje umuntu okwazi ukulapha ingculazi, akekho. Impela nkosikazi. Ukuthi abantu nje bayini. Yeah, but ngokwazi kwami amakhambi esinto ayamsiza umuntu ogulayo. Ayaphilisa impela. Umuntu ogulayo ufuneka kadokotela asebenzise imithi kadokotela, hayi amakhambi esinto. Lapho futhi kuthiwa imithi yakho iyasebenza, futhi abantu bayasinda, uyagcwala laphayana. Ume, abantu abaningi bayithanda imbudane. Qinisile mandlo. Lapho lokugcwele khona abantu okwazi ukukhona into engahambi kahle. Abantu bayithanda into eyimbudane. Siphiwe, sulungisa into zakho ze-metric dance isikhathi siyabo bazoshaya manje wa+5. Hawu, bese ngikhohliwe bese ngisalibele lezi ndaba zaProfessor Gumede. Awu. Ya. Someone. Kapil. Hinde. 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 How. Waiting on. Judith Pinjam. Wavele waithetela. Ingoma yami. Waphenduka matafula. Ingoma yami. Wajayive ngathi umenyiwe. Ingoma yami. Awushiye istefe. Shiye istefe. Ubala nono. Ingoma yami. Bakholisile sola. Ingoma yami. Sepeni nyanga ihamba izama. Ingoma yami. Mina kumkhonyo kwekunzeko vegetable. Ingoma yami. Asizoko kondanisa. Ingoma yami. Yim mumani menga. Ingoma yami. Sishayu merry go round. Ingoma yami. Yes, Niyaphi kodwa? Hayi sakume-metric dance mama. Okay ke ngihambe kahle. Yes, cartoon. Asha, yes, cartoon.
Bani loyo? Ngena. Yini wena? Ufunani la? Phuma. Kodwa yini lento futhi ongenzayo wena? Mina angikwenza ngalutho. Wena obalekela ama-responsibility zakho. Futhi ungabuya nje ngizokufuna kini kumele ngenzele ngoba ngafika sentuthini. Ngiyeke phansi. Ufuna ungumoshela izinto. Hayi bosami ngiphela ingane yami la ngiyayibona mfethu. Ngibona umnuka yini ngane? Ufuna ingane wena? Angithi wangishiya ngikhulela. Uyazila lento yenzayo? So yini phela? Ha. Sekhanya nje umnyango uphuma ifethu sangivusanga phela siyazi ngizoba late emsebenzini. Sorry love. Nami uthi angizizwa kahle. Ngathi ngiyagula namanje sengingiphelele. Akulesi ngempela manje lapha. Awuzama ukuphuthuma baby. Awuzama ukuphuthuma. Oh hey baba, isimo simbi. Ulathiwe umpumeli. Ma. Uliwa yini sisipume? Oh hey, isimo sibi makoti. Khuluma nkosikazi, kanti umphume udliwa yini? Udokotela uthe ilezi zifo ezikhona ingculazi. Phuma. Sisipume. Bafethu, phela ngibona isimanga sena. Uyabona lo muntu okuthiwa uGumede? Bafethu lo muntu loyana igciwane lesandulela ngculaza uyalishaya liphele nya. Ubone block. Ngibone isikhathi engigodukile ngisefrayeni. Nami Duma ngale nkathi athi ngigodukile ngisemnambithe ekhaya. Imanga engiyibonile nengizwile ngabantu futhi bekhuluma ngalo amuntu uyasebenza. Lo professor sho uyasebenza. Yana mngena ukumbona la workshop kodwa manje uthi mangenazo isikhathi phela ngimnanga ngithi nje uqunga idlulele. Madoda. Izinto ezikanje akumele siyibukele phansi. Ngoba ikusasa silazi ngempela ukuthi isiphathele.
ungayibona nje uphila uhamba udavuza kanti ukufa uhamba nje. Uqinisile Duma mfethu. Kufanele sihambe siyochecka nje. Manje ngoba sisa-right nje. Saphi. Nami ngishiya uMpumi egula ofisi lapha kubo. Masibuye wasebenza lapha eCape Town ngicabanga ukuthi ngihambe ngiyombheka. Hello? Hello? Sicela ntodana. Uwena lo mntanami. Ngithi ngikubikela indaba ezibuhlungu uMpumi ulalisiwe esibhedlela. Bathi uphethwe yini ma? Unzima kakhulu mntanami, uqinekile. Ungeke yini uze ngala mntanami besihlanganisa amakhaya. Hey ma, ukuthi ngikude kakhulu. Mntanami njengoba usho ukuthi ukude kakhulu, bengifisa ukuthi ngixoxe nawe. Udokotela uthi udliwa yini? Mntanami lesifo abashilo bathe lezi zifo ezikhona. Mntanami bathe upositive. Angizwa kunjani? Ma kunjani? Mntanami bathe upositive. Yini le ndoda yaliwe yini yathola izandla ekhanda? Angimazi ukuthi lesikhathi. Nenda kumkania hami wasaba sana. Discuss. Ngicela ukuthi ingane ungakhohlwa ukuthi ungayincelisi isilebele uyincelisa ibhodlela kuphela. Siyezwana? Usitetele futhi ngoba indawo encane khona abazobona usisi.
bakwethu une-confusion eserious phakathi kwamakhambi esintu namaphilisi ekulapheni lesifo. Niyanithini anisho nje? Angifuni nokuyizwa nje le yamakhambi esintu ngoba abantu benza imali ngawo abantu abadle nawo amaphilisi. Mina ngiyayivuma nje ngempela yamakhambi esintu. Amaphilisi ayadinga enza amabele, ayakhuphumalisa amabele nesisu umuntu aluze ishape yakhe engabe sama-right. Mina ngiyayibheka nje le ndaba yokudla amakhambi. Mina amaphilisi njalo, amaphilisi umuntu adla amaphilisi nje. Treatment yakhe nje ayidlile. Bakwethu ngibona sekubonakala sekuqoqwa.